South Africa namhlanje sila eGoli ngithathela ngumfowethu uThibela ngathi ashaye round la eGoli. Lensizwa ke yakithi insizwa sengisebenze nayo iminyaka. Kukhona ivunguvungu, kukhona imfamona ebeyifika izama ukusixova zisixabanise ezinye zifone ayifaka kula speaker silalele abantu bexova nayo yonke indlela bezama ukuxova ngayo. Kodwa akazi izilalele ngisho yedwa iyaqhubeka yahlonipha yazi ukuthi ngumne wabo ngoba mangaba nazi namhlanje mina nazi ukuthi ngimdala into angakasilindile okunamali. So waqhubeka wahlonipha wazi ukuthi ikhaya siyile yodwa. Namhlanje ke ngithe kuyena ngifisa ukubonga ukuphila kwami naye nganansi high-rater ngimthengele yona akayikweleti akazokhipha ngisho isente azokhipha kule monto yena uzofaka nje kuphela udiesel aye lapha afuna ukuya khona ayikweleti lutho. Nansi ngithe ngimnikeze yona njengenduka watela mfowethu nansi nje usuganiwe nje kembala nansi imoto sizokwazi ukuhamba uyothenga ishigrosa enkandla. Ngithenga kube imoto ephakeme ephelele nje i-full class engeze kumhlupha ngalutho noma ngoba indawo ziyabheda indawo ezakhele. So ke nansi imoto mafowethu lokhu bengingakwenza ngingakumemezeli kodwa ngenxa yokuthi siphila la khona esiphila khona siselambini labantu noma siphambi kwabantu bekubalekile ukuthi ngikwenze ngibatshela abantu into ehle ngiyenza mhlawumbe noma umuntu engamkhuthaza nabanye futhi abanomoya ongalungile bangakhuthazeka ukuthi lento lena siyenza ngokubaluleka kokwazi ukuphila ukuya phambili. Mfowethu namhlanje ungalalela abantu ababenyonga ekusebenzeni kwethu ngithe angithengele nansi imondo nami ke ngizele nezingane sengiyona ke ingane zami nami sengushiya nanasi sifo kuneza na into yokuphila sengiyona ke ingane zami wena wepha thathale hayi club ngathi besala manje mina angangithi ngithini nje into ebengayilindele ngazi ukuthi sizoba nje uThemini sizala eGoli siyoyishuthela sengidibala kanzima ngiphela nje amandla ukuthi ngihlale phansi angizange noma ngijabule noma njani angizazi ngendlela okuyona into ebengayilindele. Futhi ngiyabonga ongenzeka khona uma ngithi ngiyabonga ngibona ngathi ngisho okuncane akhona amagama mhlawumbe amakhulu bengingasho kodwa iwona khona ukuthi ngithi ngiyabonga futhi ngiyabonga sesisebenze kakhulu singangeneki ngoba chaza angazi ngithini nje ngiyabonga ngakwazi ukukhuluma bafethu ngiyabonga futhi ngibonga khona siyakhoza kakhulu. Nansi imoto yakho nikezela ukhiye bafo uyithenge Silicon. Okay, le monto ngithengwe la eFeryenagem. Eselikani. Yebo. La eFeryenagem bafo siyabonga. Bonga mina. Siyabonga kakhulu ukuthi le deal ukuthi umise ngiyazi le short notice kwasho ukuthi ngoba vele bese ngizohluphana ngalutho yasheshe yahlangana. Thathe only one day ngoba vele bengadinga amaphepha amaningi bengidinga nje lokuvula mfowethu sizoxhumana-ke ngendlela zakhona-ke.